Hayi baba out. Noma kunyanga yothando wafetha mvubu noma senibusana notho ngoba ngisho amathekeni. Uzosibhedela wena solo kade ungayazi version eVerulam uthi into eyodwa. Uzenze icwaphesho amantombazane manje. Abanye bami ngoba ngiyabona ngathi ngiyabona ngathi hayi mabima la sohlala nabo. Hayi bamfethu bengidlalela mina angikufuni futhi nje awusonaka iType angeke nje sizihlangana kodwa ngiyabonga ke ngemali uphi Baxhawuhurda Boi Boi. Uthi la ungasizi nakulungu isimali yakho ungazodlala ngabo. Ukuthi kulonke lokho. Ayasebenzisa imali yabantu. Manje my brother ngathi ngane eyishayi ngawo ulethe lapha lapha nasithi kancane. Kusala mina ifoni. Hamba